Ngumuntu wesifazane osebenza kahle oku-management position, kodwa nginephupho lami lokuthi ngirane my own company. Ngithatha isinqumo-ke sokuthi ngiyawuyeka umsebenzi ngibuyele ekhaya ukuze ngibe close nomndeni wami, because since ngaloku nje ngahamba ngina-17 years ekhaya ngiyohlala rest ngathola umsebenzi ekudeni. Mengifika-ke ekhaya kumnandi. Iqaleke inkinga la iqala khona. Udadewethu omncane ngihlala nomani usisi wami omncane unengane, uyahamba mengena imali egrant iyahamba ayoyiphuzela nangemgqibelo ama-Thursday mangabe nje kunomnyakazo onyakazayo from Thursday, Friday, Saturday, Sunday uyashiya ingane. Kumele mina nginakekele ingane because nginonembeza phela ngikwazi ukubona ingane ikhala ibila enabukenini engcolile, ingane ingageziwe, ingane ilambile ngoba unina uyophuza. Kumele ngiphazamiseke manje emsebenzini nginakekele ingane. And ekunakekeleni kwami ingane kunjalo usisi akasebenzi, umama akasebenzi. Umina usisi engimnakekelayo yena ngiphinde nginakekele nengane yakhe. Kumele ngithengele ingane yakhe ama-pampers because ingane uvela nayishiye ingane iyodacaza indlu yonke ingaqokile i-pampers. Nawe kuze kufike kuwena ukuthi cha ngeke ngiwathathe ngisolve le solution because yena usuke ngekho ukuthi acoshe la ekudacaze khona ingane. Sho ukuthi mina nje sengiphinduke ngaba uma walengane. And i-disrespect engiyithola kumntwana wasekhaya mangabe kuwukuthi ngiyazama ukukhuluma naye. Noma une-stress akasakhulumi naye at all because uyabona na ukuthi isimo lesi angeke akwazi ukusilungisa because ibuhlaza lengane. Sengiyayisola ukuthi ngabuyelani because isimo engikusona angisithokozeli njengamanje, angisijabuleli because angikwazi ukuthi ngishiye ekhaya ngihambe ngiyorenta because nami bekade nginama-financial goals kade nginawo mangabe ngishiye umsebenzi. Benginegoli yokuthi angifuni ukuhlala endlini ekhokhela ibhondi, angifuni ukuhlala endlini erentiwe, ngifuna ukuhlala endlini engizobe ngithenge ngocash. So right now I am ngisave ucash ukuthi ngikwazi ukuthi ngithengele umuzi. Inkinga la ikhona-ke ukuthi mangase ngiyoqala ngiyorenta manje sengiyibuyisela mina back financially ukuthi sekumele ngithenge amagrosa amabili, igrosa yasekhaya, igrosa yasemqashweni because inhliziyo yami angisiye mina nomuntu ongabukelisa ifamily yami isafarish. Ngamane kungadli mina then ukuthi ngibone ifamily yami isafarish because it does hurt me ukubona umndeni uhlupheka usafarish. So my current problem ukuthi angikwazi ngemqashweni because kuzomela ukuthi ngithenge amagrocery amabili ekhaya. Kumele kuthenge igrosa kunama-expense kumele akhokhele o-DStv nani noma internet into njengalezo. So nje it's a big problem because I am still suffering the same pain ekhaya. So family yini ngitshele ku-comment section ukuthi nina numina naningenze njani nidelelwa kangaka usisi wenu omncane. Ubaba bekayibhubesi endlini ehlaze emthethisa njalo umama emthethisa engathi ingane encane. Ibimphatha kabuhlungu lento le umama, imlimaza ngaphakathi indlela ubaba kade siphethe ngayo lapha endlini. Ngelinye ilanga-ke emsebenzini kababa, ubaba uprincipal e-ofisini la asebenza khona. Ake ngihambeke ngithi anke ngihambe ngiye ko-check-a ubaba e-office because ngifuna ukukhuluma naye ngenye izinto zesikole ezingihlulayo. Mengifika laphayana ngisaqhamuka, i-office lababa livulekile kancane ngathi lipheshe somoya, ngisaqhamuka ngibona ubaba ucabuzana nomunye umiss wasesikoleni, bayacabuzana. Ubaba uJolly, ubaba uHappy, ubaba kasilona lelibhubesi leli lasendlini. Hayibo, ngicela ukuntshela ukuthi ngahluleka ukuyibamba, ngamlahla phansi ngesibhakela umiss. Angisazi mina isibhakela sami sasesiwathatha apha amandla amangaka, shuthi kwakudinwa. Umiss kanti uzoshayeka echophweni letafula. Umemu avelane nje aphangalale khona lapho, asweleke khona lapho nje aphelele enkundleni. Ngiphethwe istress-ke manje, inhliziyo yami ibuhlungu, angisazi ukuthi ngenze njani because ubaba wavelane nje washaya ucover up kuyona yonke lento le. Ubaba wathi kungena igebengu lana, umiss bekade ezokhuluma indaba zesikole nengane yami bekade izobona mina, kwangena igebengu zifuna ukusiphuca amafoni zashaya umiss ngequpha. Umiss washayeka ekhoneni lechopho letafula.
Shukuthi nje lonke lo daba lukhavo igebengu, kuthiwa igebengu ibalekile, ayibange isakwazi ukuthatha amafoni, seyibona ukuthi sekunomuntu osedlulile emhlabeni zabaleka. Shukuthi ekuhambeni kwesikhathi ngigcine sengikwazi nje ukubuyela esimweni sami sakudala, sengiphila impilo yami yakudala. Ngeke ngisho ukuthi bengikhohliwe kodwa bengasafani nasekuqaleni. Cela ukuntshela ukuthi ubaba angibize ehhovisi lakhe angitshele ngomfundaze omkhulu oza esikoleni sethu, angitshela ukuthi bazochuza umfundi oyedwa owenza kahle esikoleni. Yena uzokwenza sure njengoprincipal ukuthi ama-marks ami mahle. Mina kuzomela ngiprepare i-speech, uzongifundisa ukuthi ngizosipresenta kanjani i-speech kulo mfundaze omkhulu. Lo mfundaze lomkhulu uzobe uhola usebenza usafunda, because vele bese ngenza umatikuletsheni by that time. Ubaba ngitshela ukuthi leyo mali engizobe ngiyiholi ngasiza uma kakhulu nje, uma ye-housewife enamaphupha amaningi, yabona, yena ukhokhela umuzi, ukhokhela zonke indleko, ukhokhela izinto eziningi ne-school fees. So leyo mali yomfundaze ingangisiza kakhulu because ngizobe ngihola imali enkulu, kuzobe kumfundaze omkhulu, like bafuna uku-improve impilo yomfundi. Lifike ilanga la sesokwenza khona i-presentation to inkampani yomfundaze. Bekumina noThembelihle abantu ekuthiwa sibaqaqode emakhanda sihamba kahle esikoleni. Ake ngempela bakwethu ngiyenza i-presentation yami, ngibona amajaji echazeka, ngibona amajaji emoyizela. Amajaji emoyizela, hayi noThembelihle naye afike naye ashaya i-presentation yakhe, ama-marks wakhe nabeka mahle. noThembelihle was very, very intelligent. She was very, very good esikoleni uThembelihle. Hayi-ke ngicela ukuntshela ukuthi i-call yagcina itholwe yimina yokuthi umina engizohamba ngiyofunda eGoli kule nkampani lena ngizobe ngifunda ngibe ngisebenza khona. Ngicela ukuntshela sengipakisha impahla ngi-excited, ngiyahamba ngakusasa. Angenzeni ikholweke into eyenzakala. Kwavelane nje kwatrenda ivideo mina ngishaya lo mistress, isuke eqaleni besacabuzana nobaba, yaveza mina ngimshaya ngequphu mistress. Ukukhaleka ngikhala because sengiyabona ukuthi inkampani lo izongikhansela. Ayike ngicela ukuntshela ukuthi inkampani iyangitshela ukuthi le video yona ayikholwa, kubukeke ngathi ngoba iquality ye video was not good, kubukeke ngathi umuntu wayithatha uyenze, kubuye ngathi umuntu lo oyitrendisile into ayenze nge-AI akusiyi original, noma bezama ukuthola beconfirm ukuthi original na, kuvela ukuthi cha, they can't confirm ukuthi original. They don't know whether it's original or it's false. So kuzofaneleke mina ukuze ngisave umfundaze wami ngize ngizoyikhulumela, ngichaze, ngisho ukuthi akusilona iqiniso. Uma bekuyiqiniso ngisho ukuthi iqiniso, mase ngibhekana ke nezomthetho kusukela lapho. So family, ngitsheleni ukuthi nina ningenze njani, because ubaba ungitshela ukuthi angihambe ngifike ngiphike ngisho ukuthi akusimina angazi lutho, because if ngingathi ngiyalaza udaba ubaba uzolahlekelwa umsebenzi ayejele, or ayejele for defeating the ends of justice, na uqamba amanga nayo yonke into le, nami ngizoyejele uma uzosala esokole engenamali. Ubaba nje ashiya into eziningi, nami ngibona ukuthi yonke siyami uma kade ehlukumezeka kuba besakhona how much more kuba besehambile uma eselamba eswini. Ake ningitshele nina numina ningenze njani, ngalikhuluma iqiniso nani, noma nani ningaqamba amanga nize nikhale egcineni kosuku mase nitholele imali nisiza uma ukuthi adivorce ubaba akwazi ukuthi ayiqala impilo yakhe kabusha, niphinde nimsize nasebhizinisini lakhe uma leli afisa ukuthi aliqale, kodwa ubaba angafuni ukumqalela lona ebehola kahle ngoba nje uyamcindezela nje, ufuna ukuthi embone engaphansi kweinyawo. Ngizosibeka lapho-ke isitori sanamhlanje, iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Asihlangane kwi-comment section. Ngiyanithanda kakhulu.